Sanibonani, ikhandlela elimhlophe. Kunomuntu obhalile kuma-comment, angisakhumbuli ubani, uthe mina nginokuphupha ikhandlela elimhlophe. Nawe uma kuthi nombuzo bhala kwi-comment uzobe usuyithola impendulo yakho eqondene nawe. Njengenza ividiyo ngifake ku-YouTube. Ikhandlela elimhlophe-ke othi uyaliphupha, kahle kahle njengoba uliphupha, yilona elizovula izinto zakho. Kuzomele ulithenge, ukhuleke ngalo nje kuphela. Yes. Yebo, kunjalo nje, lithenge ikhandlela elimhlophe ukhuleke ngalo kube elakho. Ngicela u-subscribe ku-YouTube, igama le-channel Sichaza Amaphupho, bese uyasifollowa la ku-TikTok, u-like and post naba WhatsApp. Nisale kahle.